Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi-ke uyaphila-ke. Mina-ke ngizocela kuwe-ke laphana-ke ukuthi-ke uma kuwukuthi-ke usamusha kulona-ke ikhasi-ke leli, noma kuwukuthi-ke uyaqala ukungena kulona, wenze nje okulungile-ke laphana-ke ungixhase, ungaphumi ulicindezelanga-ke ibhathini u-subscribe nje akubizi imali. Kumahhala nje ukhishwa nesenti-ke elimnyama-ke leli khona uzokwazi phela ukuthi-ke uyibhese ethubeni lokuthi-ke uqhubeke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha engizobe ngiza nazo. Ngikufakela zona-ke kulona-ke ikhasi-ke leli kusukela-ke manje. Ukuze ngingakuphuthisi ey'ndaweni ezinjengamanje ukuthi ungabe ucindezela-ke ibhathini u-subscribe nje akubizi imali. Kumahhala nje ukhishwa nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke udaba kulethele lona-ke namhlanje-ke la ngilethele-ke udaba-ke lo muntu-ke ungene ey'nkundleni zokuxhumana-ke laphana wafike waveza isigaxa sento-ke laphana-ke engaziwa ngokudlula kukaSicebi inkosi yamagcokama. Le nkulumo-ke lo mlisa-ke iya-trend-a-ke laphana ey'nkundleni zokuxhumana-ke laphana-ke makufundela yona-ke le nkulumo ibhalwe ukuthi ubhuti uSicebi akashonanga kuphela kuyosetshenzwa ngaye. Bamthwebulile ngezinye izindlela kuthwalwe ngaye. Uzovela okwenzile ungakapheli u-3 months noma engeke avele njengomsolwa kodwa uzovela ngokuphakama futhi lowo muntu usazoba nodumo olukhulu. Futhi akaqali waphakama ngabanye futhi izinto zakhe ziyakwazi ukubona ukuthi unamandla amangakanani. Akaphakami noma ngubani futhi uzobaqeda bekwehla amandla uyahlaba. Yabona nje umklomelo azowuthola mkhulu kakhulu ngoba ubhuti uDlamini ufike nebhansela. Nawe uma ubuka nge-spiritual eyes, buka lo muntu uthe uma ehamba wahamba nomphefumulo omunye, imvula inetha la sacishe sahamba nezindlu kwahamba ogesi. Kwezinye iy'ndawo lakhithiza, uDlamini uhambise okwenkosi. Ngetshele-ke uma ubuka lowo muntu indlela okuyiyo kusho ukuthi ubesazoba mkhulu, hhayi kancane, unesiphiwo esiyinkinga. Kwase kukhomenta omunye wathi, uyazi mfowethu waze walikhuluma iqiniso and zonke lezi zinto ozishoyo zenzekile. Yo, kwaze kwanzima emhlabeni kodwa uzovela lona owenze lento, uzozivelela lo mfana ubenesiphiwo esiyinqaba and ubesazobashaya amakhanda bonke emculweni kamaskandi. Kuphendula lo, ephendula lo othe uSicebi akashonile kusetshenzwe ngaye. Mina ngicabanga ukufuna ukuthi-ke ungene ama-comment section futhi usho uvo lakho ukuthi wena ucabangani ngalolu daba-ke lolu. Ubhale ukuthi wena ucabangani-ke la. Ngabe uyavumelana yini nalo muntu obhale la noma cha? Bhala ama-comment section bese wenza okulungile ungixhase ungaphumi ucindezelanga-ke ibhathini subscribe nje akubizi imali. Kumahhala nje ukhishwa nesenti-ke elimnyama-ke likhona uzokwazi phela ukuthi-ke uqhubeke uthole nezinye iy'ndawo, iy'ndaba ezintsha engizobe ngiza nazo ngikufakela zona-ke kulona-ke ikhasi-ke leli kusukela-ke manje.